uBhekabakubo Beekay Mchunu mathatha ama-1000 ayehla inyuka kuleyo ndawo. Uguqa nje ubesakaza uhlelo lukaMaskandi emsakazweni woKhozi ngemgqibelo. Abaculi abebeholwa nguThozani Somnandilanga bayekobhonga Emswaneni emachunwini ngenkomo. Simele yonke indima yokuhlabelela ngesizotha sesehlo sasemachunwini okuthema kuboniswana ngoba yonke into iyaboniswana. Sabona ukuthi asithole uboya la ngaphandle esizothi sikhalisa umndeni wasemachunwini ngenkomazi. uBhekabakubo uthinte impilo yabantu abaningi. Ungena ingcingo ebengazazi ezikhalazo kumazizwe lesimo. Ukhona kwathi maye efona la ngoba kukhona umhlotshana omncane phakathi kwabo. Bathe baba ngiyadabwa kakhulu ngeBhekabakubo. Wathi ngathi ngingenalutho nje ishisentele emdaka. Uthi ngathi ngizowa esemthinta. Wathi banguza impilo ngathi hayi ngikhona. Basethi awuvuka uyobheka kuyakhamba yakho. Uthi mangifika lapha ya uthi ngifica 10,000. Mase ngimthithi wathi hayi ngiyakupha nje. Uyayizwa nje lona. Uthi angazi ukuthi uprofite kanjani ukuthi ikulesimo engibhekene naso. Manje nje angazi ngachaza ngithini njengoba ngide kade ngayena ubheka amaculo kuphela. uBeekay uzofihlwa ngesonto kanti inkonzo yomngcwabo izobanjelwa esikoleni iphesheya eNgwelezane eMpangeni.